yena nomethule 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 ikona nomethule kodwa impendulo nomethule yena sithi nomethule kodwa impendulo noma ungambone ethule namhla kodwa ikhona impendulo sithi nomethule kodwa impendulo ikhona nantambama noma yenethule sithi nomethule sithi nomethule sithi nomethule ikhona impendulo nomethule sithi nomethule kodwa ikhona impendulo ikhona sithi nomethule Father, we thank you tonight. We come before you individually and collectively. We bow our will before your will. We praise your holy name. Sikunika lonke udumo nakule ntambama baba fihla mina bese ukhuluma nempilo zabantwana bakho ebusuku egameni kaJesu. Bless your word. Cover it with your word, with your blood. Babona amandla onke asikhulumeli mina kodwa ukhulume inhliziyo yakho nasebusuku in Jesus mighty name. Amen. Izandla inkulu uNkulunkulu wethu egameni kaJesu. Simnikeze ingcono kunalezo. Hallelujah. Thank you Jesus. Nomethule kodwa impendulo ikhona. Hallelujah. Ake sithathelele ithuba without any further waste of time. Sibingelele udokotela. Sibingelele umama uBishop uJobe. Siyabingelela dokotela egameni likaJesu. Sibingelele umuzwa kwethu abantwana bakwethu iGod's Army siyanibingelela nonke egameni kaJesu. Sibingelela abefundisi incebo zikaNkulunkulu esikhona. Sibingelela abakhona la emsamo nabakhona phakathi kwethu. Sibingelele obaba nabomama, sibingelele intombi nezinsizwa. Sibingelele nalabo abezwa singababalulanga, siyababingelela. Ake sivesane
summarize sithi sicela ukubingelela umuzi waseThekwini egameni lika Jesu. Amen. Ake uyishayile izandla ukuthi ukhona nasebusuku namhlanje. Uthinta umakhelwane wakho uthi makhelwane ungamsabi ukumthinta angeke akwenze lutho ngisekhona. Uthi makhelwane waze wamuhle. Chazwa ismile sakho nje makhelwane. Bese umtshela umakhelwane uthi nasebusuku uzoba right makhelwane. Nakho kokusemqoke ngifuna ukutshela umakhelwane. Ngicela nje kule mzuzwana umtshela ukuthi kusukela manje makhelwane ngicela ungangiphazamisi. Okwesibili umtshela umakhelwane uthi ngicela ukukhohlwe yimi okwesikhashana. Okwesithathu mawungibona ngiba semsanganweni wokwazi ukuthi sengikwenye level angisekho kulento ngazi ngiyo. Okwesine umtshela ukuthi mase siphuma la ungalokhu ungibuza imibuzo. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Angithathele ithuba ngibingelele indoda kaNkuluNkulu engiphelezelayo ubaba ubiyela umphathi wami mama uJobe ngihlale ngihamba kodwa ke ngiphethwe. Namhlanje ngifike nale ndoda engiphethe bandleni egameni lika Jesu. Kwazi kwayintokozo ukuba nani ebusuku ngiyanithembisa abazalwane ukuthi kushaya ihora leshumi ngoba ngiqedile. Ngoba mangisuka la ngisaye eBarberton bangilindile khona egameni lika Jesu. Amen. Ngingumuntu ke sebeyangazi abala ekhaya ukuthi mangishumayela kufanele nginike into ezintathu. Kufanele nginikeze ama-status. Ngathi aniwathandi la ngcono so withdraw. Niyawathanda ama-status? La ungavela udle nje uqala uwasha amathumbu uqala. 2 bese singena kwi-main menu. 3 bese sivala nge-dessert. Izobe ke ipheleleke imenu yanamhlanje ebusuku. Uthi uzothola ama-starters, uthole i-main menu, uthole i-dessert. Then yonke into izobe isihlangene. Ake sigijime ke sibeke ibhodwe eziko silifake kwi-microwave okwesikhashana. Incwadi kaNumero chapter number 4 uverse number 13 yena yedwa. Singayifunda nencwadi kaLeviticus chapter number 6 uverse number 8 to verse number 14. Ngicela ningifundele bahlobo bami lapha emva kwami kulesizulu iBhayibheli eniliphethe. IngwakwaZulu isibongo. Ekhaya kusemelmoto emfana efile. Kodwa sengihlala emandeni la uNkulunkulu angibeke khona. Incwadi kaNumero chapter number 14, Numbers chapter number 14 verse chapter number 4 verse number 13, chapter number 6 verse number 8 to number 14 kaLeviticus. Ake ngibona abantu abarate ebusuku namhlanje to receive izinto zabo egameni lika Jesu. Cela ubona abantu abarate ebusuku egameni lika Jesu. Lalane ke bantu kwethu ngilo muntu one disorder. Ngiyakuthanda ukushumayela kubantu be disorder. Okusho ukuthi mangabe umthetho wala ekhaya uthi makushunyayelwa uzwa ukuthi mana ngeenyawo kumiwa. Ngisanikeza iauthority ukuthi ukhululekile ukwenza lokho. Makuthi gijima ukhululekile ukwenza lokho. Indlela uNkulunkulu azobe ekhuluma ngayo kuwe. Ungabagada abantu ngoba sengakholwa ukuthi ibusiso sizimukela ngeindlela ezingafani. Ukhona ongifundelayo bazalwane bami noma ningiboleke lesizwe. Numero chapter 4 verse
verse number 13. Numeri chapter 4 verse 13. Bayakususa umlotha e-altari. Bayosusa umlo. Asikhulumeni sonke bazalwane, bayosusa Umlotha kuphi khona? e-altari. Funda. Bandlale kulo idwangu ebubende. Bese bendlala kulo indwangu enjani? Ebed. Verse 14. Hayi ngamfundi 14. Phindu 13. Verse 13. Bayakususa umlotha e-altari. Bendlale kulo idwangu ebubende. Amen. Funda kuLeviticus chapter number 6 verse number 8 to 14. Leviticus chapter 6 verse 14. Verse 14. No. 6 verse 8 to 14. Verse 8. uJehova wakhuluma kuMose wathi, verse 9, yela uAaroni namadodana akhe uthi, nanku umthetho weminikelo yokushiswa. Umnikelo wokushiswa uyakuhlala eziko le-altari ubusuku bonke kuze kuse. Umlilo we-altare uhlale kulo uvutha njalo. Verse 10. Umpristi uyakwembatha isembatho selineni afake nebhulukwe lakhe lelineni emzimbeni wakhe. Asuse umlotha womlilo. Mana ke funda lapho futhi enze njani? Umpristi uyakwembatha isembatho selineni afake nebhulukwe lakhe lelineni emzimbeni wakhe. Ebese enze njani? Asuse ini umlotha womlilo oshise umnikelo wokushiswa e-altari. noma ungasaqhubeka ngigcine khona lapha. Baba, izwi lakho liyaphila linamandla liyadala dala nasebusuku egameni lika Jesu. Amen. Ake siqale lapha bazalwane, sithathe leli bhodi silibeke kwi microwave kancane, siyabuya. Mangizalana fanele ngidlule kwi ATM ngiyokhipha imali yokufaka upetrol nokuthenga nokukhokhela ama toll gate. One thing enginotisayo noma bengijahile, mangiqeda ukufaka ikhadi lami ngishaya ipin code ngishayele imali engifunayo ukuyikhipha, bese ngilindela ke ukumukela lo mshini wasebhenki ungitshele izinto eziwu2 engizinotisile. Number 1, before ngithola ucash, bese uvela ubhala escreenini uthi please remove your card. Ayikhuluma eThekwini ngempela namhlanje. Uthini umshini bazalwane? Please remove your card. Ngilibamba ikhadi ngilifake ku-wallet, bese ulandela ngenkulumo yesibili. Inkulumo yesibili bisithi please receive your cash. Zombili lezi zinto ziphuma emshini owodwa kodwa asikhulumi language efanayo. Ngamanye amagama mina ngifuna ucash kodwa kuthiwa before ngithola ucash fanele ngiqale ngiremove the card. Ukhona umuntu ongizwayo? Mangihamba endleleni ngithi thini lento baba? La embusweni kaNkulunkulu kunezinto okufanele uziremove before u receive. Let's go together. Let's go together. Khona izinto okufanele uzi remove before u receive. Ngengathi ukulinda kancane kokubili kuno R. Mina kahle bengafuni lona ikhadi bengifuna imali. Kodwa kuthiwa before you receive your cash you must remove your card. Oh my
So before you get your cash, there is something that you need to remove before you receive. Lezi zinto ngoba ziphuma ngendlela efanayo na kodwa zona zifana. When udinga cash, but before uthola cash kunezinto okufanele kuzi remove. Ikhadi uyaliremove kodwa cash uyareceive. Awake ningivumele Durban ebusuku namhlanje ngizokhuluma nabantu asebehlale kule ndaba. Ngizothi mina sekushunyayeliwe kule ndawo kwadlula amadoda namadodakazi kaNkulunkulu azokhuluma inhliziyo kaNkulunkulu. Kodwa ngizomemezela nje ey'thembisweni zonke abayishilo phezu kwamakhanda ethu. Omunye uzozabuyela emuva engawutholanga ukheshi wakhe, kanti kunento okufanele ayiremove ukuze athole ukheshi wakhe. Ungavumi ukuthi leli tende lizeliwe ungawutholanga ukheshi wakho. But for you to get your cash, but for you to receive your cash, there are things in your life that you need to remove. Hallelujah. Jesus. Khona izinto okufanele uziremove empilweni yakho. Awukwathi angikhulume ebusuku. Kunabantu abakhalayo iminyaka izinto abayitholi kanti behlula ukwenza into eyodwa. Ukhesha ukwazi ukuphuma ungakaremove. Khona izinto okufanele ishuke empilweni yakho ukuze ureceive lezi zinto ozifunayo. Bengisemvuselelweni bengizothi intombazane, for you to get the husband you must remove the boyfriend. Kuthi angithi wena walahla awukuthi angiphinde kancane anginayo inkinga yokuphinda. Kuthi angithi wemntanami, for you to get your husband you must remove the boyfriend, because if you still holding the boyfriend you can't get your husband. Awusithe ama-status nje sisawasha amathumba komoya, sawasha amathumba komoya, sawasha amathumba komosha. Sawasha amathumba komosha. Ukuze uthole iqiniso fanele ususe inhlebo ukuze ukuthola uJesu. Khona othixo kufanele abasuke ukuze uthole uJesu. Ukuze uthole uJesu fanele uremove laba abaphansi ukuze uthole abaphezulu. Kunazinto empilweni yakho. Problem yethu sifuna ukumukela kodwa sifuna ukudedela. Inkinga nje yethu sifuna ukumukela kodwa sifuna ukwenza njani? Njengathi mamjobe kulezi insuku ngathi mangcwele mbulini ukuthi kulezi insuku we've got a serious problem, a very very serious problem. Iproblem ithi kulezi insuku sandela uhlobo labantu ababusiswa yizwi kodwa libenzile ukuthi izwi. Anti ngithini namhlanje? When siphuma lamhla simso the message was powerful. Oh, this man of God was powerful. Umoya engcwele uthi kimi, lalela my son, don't get excited. The powerfulness of the message and the powerfulness of the word is not at the utterance, but the powerfulness of the word. Kungalesi sikhathi lelizwe engilishumayela malike lafika intombazane kade isemjolweni yahlukana nesono yamukela uJesu. Lafika umfana kade isigebengu wabeka phansi isibhamu wabamba iBhayibheli. It will be the day la into engishumayelayo ngiyothi it was powerful because kule insuku sandela uhlobo lwabantu are excited about the message. They are excited about the message, but the message is doing nothing to them. I'm getting worried. I'm getting worried. I'm getting worried. I'm not against umuntu mayibanjwa amandla kamoya.
But into engihluphayo ilento yakho nami yokuthi masithandazelo ngifike ngibekwe izandla ngiwe amandla kaNkulunkulu ngiwiswa amandla kabantu bazalwane. Fine, there's no problem nami. Kodwa inkinga yami ukuthi bekuhlobo luni lokuwa kwami mangizophinde ngibuye ngivuke ngibuye ngiqhubeke la kade ngigcine khona. Ngoba oh my God, ngoba uma uNkulunkulu ukuwa kimina kuthi uNkulunkulu usuke enza operation, usuke ezokhipha lezi zinto ezindala, usuke ezokhipha isifo egazini, usuke ezokhipha lezi zinto ebezikwehlula, usuke ezokhipha lezi zinto okuthandayo ukukholwa kodwa zenzeki ngenxa yazo. Ngoba njalo umuntu uma ebuye etheater akaphuma abuyele ekhaya kodwa ubuyele ewodini ayohlala ewodini aneshwe ngamanesi amxilonge ambone ukuthi lo muntu uyakhula yini, uyarecover yini esifeni sakhe. Asivaleke ama-status ngoba azongimoshela into zami. But if you want to receive, you must remove. Otshela makhelwane, if you want to receive, you must remove. Asingene kwi-man sekufudumele lana sifunda verse number 13 ka chapter number 14. Leli verse esilifundile lithi ke iBhayibheli verse number 13, verse number 13 likhuluma ngokuremove komlotha noma ngokukhishwa komlotha e-altari likaNkulunkulu. Awake nithi amen makhona. Ake ngibuye kancane yini altar. Masikhuluma ngealtar sikhuluma ngestructure uNkulunkulu ayethanda ukuthi abantwana bakhe basebenzise esasirepresenta ipresence kaNkulunkulu kuso. Kusho ukuthi every time uNkulunkulu kadenze ama miracles for somebody bekufanele ukuthi umuntu athole isilwane azohamba naso ayosibeka phezu kwealtar asishise as a sacrifice. Okusho ukuthi wayedumisa uNkulunkulu ngomnikelo wakhe omhlatshelo. So ke i-altari malikhona lalihamba phambi kwabantu bakaNkulunkulu. Yingakho masifunde ezwini lenkosi lithi iBhayibheli umuntu oqala in the Bible owenzela uNkulunkulu i-altar ukuze amenzele umhlatshelo. Lithi iBhayibheli uNowa kwathi emva kazamcolo lakho luzamcolo wawashe yonke into emhlabeni. There was nothing yayikhona emhlabeni nezinto zokunikela nezinto zokwenza umhlatshelo altari zazingekho ngoba umhlaba uzamcolo wawukhukhule yonke into emhlabeni. Kodwa ikhona into engiyithanda ngale ndoda uNowa. Lithi iBhayibheli uNowa noma umhlaba noma uzamcolo wawashe everything outside, kodwa emkhunjini uNowa wayezipreservele noma wayezigcinele something yokuthi uma Jehova ungcinile kulo zamcolo the day ngamhlazane ngehla la kulo mkhumbi I will build an altar for you, and kulelo altar I will make a sacrifice for you. Somebody talk to me and shout amen if you can. Noah, after the flood, the Bible says after the flood Noah made a sacrifice. He built an altar and offer his sacrifice yakhe kuNkulunkulu. So after uzamcolo, after the miracle yokuphuma kuzamcolo, uNoah wayesenza i-altar. Number 2, umuntu wesibili owenza i-altar uAbraham. Genesis chapter number 12 mawufunda usuka verse number 12 uNkulunkulu ebiza uAbraham aphuma ezweni lakini naseyihlotsheni zakho ezweni engubizele lona. Lethi iBhayibheli kwafika la khona uAbraham emavesini angezansi la khona uAbraham ebonana noNkulunkulu. That is chapter number 8 verse number 8 ka chapter number 12. Make bonana noNkulunkulu after uAbraham ebe ne meeting kanye noNkulunkulu. Make qeda nje uNkulunkulu esuka kuAbraham. Lethi iBhayibheli uAbraham wayesemakhela i-altar uNkulunkulu wenza i-sacrifice.
indoda yesibili eyenze esithathu enzela uNkulunkulu eBhayibhelini it was Isaac. U-Isaac naye ngokunjalo mayekade ebonana noNkulunkulu. Uyakhumbula nje, uyakhumbula mawukhumbula indaba ka-Isaac emba umthombo, mayemba umthombo izitha zakhe ziwugqiba, aphinda ayomba omunye zaphinde zawugqiba, waphinda wamba omunye zawugqiba. Lithi iBhayibheli kwazi kwafika la khona zingasena kuyigqiba imithombo yakho, wayiqamba leyo ndawo wathi is Rehoboth, wathi nikhona kodwa bazalwane, wayiqamba leyo ndawo. Leli gama elithi Rehoboth lisho ukuthi dig another well. Ngamanye amagama kwafika la khona lokho emba kwaze kwafika la khona izitha zingasakwazi ukuyigqiba into ayibayo. Awu babe kunesikhathi sokukhuluma nawo ngaleyo ndaba, bengizothi keep on digging up until your enemies fail ukuthi igqibe umthombo wakho. Bengizothi qhubeka nokumba noma bangawugqiba wayizolo kodwa wakusasa ngeke bawugqibe. Bangawugqiba wasekuseni, bangawugqiba wasemini, bangawugqiba wantambama, bathi wasebusuku ngeke baze bawugqibe. My God, lithi iBhayibheli enye indoda eyenzela uJehova i-altari ile ndoda eUjakobe, enye indoda eyenzela uJehova i-altari. Lithi iBhayibheli, oh my God, uMoses naye ngokunjalo emva kokwehlula ama-Amaleki, wathi uma iqeda ukuhlula ama-Amaleki wayesemenzela uJehova i-altari, wayesenza i-sacrifice. Okusho ukuthi an altar is a place of worship and sacrifice. Masikhuluma nge-altar, sikhuluma ngendawo yokukhonza, sikhuluma ngendawo yokunikela kuyo after uNkulunkulu ekwenzele isimangaliso. The list is endless. And the Bible lithi ngesikhathi benza ama-altari uNkulunkulu wayenama restrictions yokuthi i-altari yenziwa kanjani. Kwabanye uke wakhuluma make ufunda ezincwadini ezingemumva kabo Exodus wathi lakhiwe ngomhlabathi kodwa lingathintwa ngezandla, lakhiwe ngomhlabathi. Kwenye indawo uthi lakhiwe ngamatshe, kwenye indawo uthi lakhiwe ngenye indawo. So in other words kwakunezindlela zokulakha i-altari zaleso sikhathi. Oh, can you go with me for these couple of minutes? Engisalele lithi ke iBhayibheli lami ngesikhathi kwenziwa i-altari, kwenziwa lesi structure ababehamba naso. Lesi structure sasihamba sahlale sikhona kwenzela ukuthi if uNkulunkulu enza something miraculously empilweni yomuntu akwazi ukuthi ahamba yokwenza i-sacrifice and worship e-altari likaJehova. Nikhona kodwa Thebe, nikhona kodwa Thebe. Lithi ke iBhayibheli uNkulunkulu wayeseyala abapriest ukuthi abapriest yibo okufanele bayohlala ethempelini bagade i-altari. Okusho ukuthi mabehlala ethempelini bekufanele ukuthi baligade ngoba i-altari bengafanele licime. Bekufanele livuthe 24 hours, bekufanele livuthe day in and day out, bekufanele livuthe night in and night out. Ngoba uma like lacima kwakwehla ulaka likaNkulunkulu, kwakwehla ulaka likaNkulunkulu ebantwini. So bekufanele kube khona abapriest abazoma babe khona bazoligada ukuthi alicime. Oh my God. Manje abapriesti ma i-altar selikhona. One of the main functions of the altar, as I've said earlier on, ukuthi it was the place of sacrifice and it was a place of worshiping God. And number two, the special care okufanele yenziwe ngabapriesti e-altari, it was to keep the altar burning. Oh, can you touch your neighbor and say, keep your altar burning? Oh, can you altar lakho livuta? Ngisize moya engcwele. Umsebenzi wabapriesti kwakuhlala begade i-altar ukuthi liyavutha day in and day out, night in and night out, ukuze lingacimi, so that uma uNkulunkulu enze something kuwe ebusuku umuve quickly uye ethempelini uyoworship uNkulunkulu ulethe umhlatshelo. Makusemini wawukwazi wawuya noma ngasiphi isikhathi.
But one of the major and the main duties of our priest ukuze i-altar lihlale livutha. Yini into ebebahlalisa laphayana mfundisi wami? Yini ebebahlalisa ukuthi baligade? Babehlaliswa yinto eyodwa yokuthi ukuze lihlale livutha faneke bona umsebenzi wabo ukuthi njalo masekwanda umlotha kwi-altar bese be-remove the ashes so that the altar will ngathi ngihamba ngedwa lapha, my God. Abapriest kwakufanele ukuthi into abayihlalele kakhulu, because one of the enemy of an altar is an ash. Isitha esikhulu se-altar umlotha. Ngikhule emakhaya mina, emakhaya besibasela eqhugwaneni. Masibasele eqhugwaneni kuzophekwa ekseni before sibasha umlilo omusha bekufanele sikhiphe umlotha wayizo. Ngifisa ngabe ngikhuluma nabantu abangizwayo. Before sibasha umlilo wanamhlanje bekufanele siqale ke sikhiphe umlotha wayizolo. Sahamba sathuthuka ekhaya sathenga lesi stove esikhulu okwakufakwa kusona izinkuni. So every time masiyotheza bekufanele sibuye nezingodo siyisahe sizenze ophisi balingane ungena kulesa stove. So ukuze istove sihlale sivutha kuhlale kuphekwa kuso bekuthi masivutha bese nihamba kancane sasineshalofu bese niyodonsa ishalofu nibuka umlotha ukuthi usengakanani. Ma umlotha usumningi kufanele kudonswa leli shalofu kuhambe kuyochitha umlotha. Oh, yini senze lokhu na? We want to keep an altar burning all the time. Oh, ngivumelene namhlanje ke ngikhulume nami ngithi ngaphansi kwesihlokwana esithi now is time to get rid of the ashes in an altar of God. Isikhathi lesi sokuzokhipha umlotha e-altare likaNkulunkulu. It's time to get the ashes off the altar. It's time to remove the ashes from the altar. It's time to empty the ashes from the altar. It's time to scrap the ashes from the altar. Isikhathi sokuzodonsa umlotha kwi-altar likaNkulunkulu. Ngiyamthanda obhalayo encwadini yamaHebheru chapter number 13 ngithi verse number 8 athi ngokuba sine-altar thina abangenalo ilungelo lokukhonza kulo laba abakhonza ethabanakele. Uthini lo bhala le ndaba? Lo bhala le ndaba uthi sine-altar abangakwazi ukhonza kulo laba abakhonza ethabanakele, ngoba ama-altars aseqaleni bekungama-altar athi uma esenziwe bese kuyolandwa iy'lwane kwenziwe ngazo i-sacrifice. Leli altar akhuluma ngalo encwadini yamaHebheru athi elethu alisadingi iy'lwane, kodwa elethu lahlatshwe eCalvary, kodwa elethu labethelwe esiphambanweni lenziwa leso siphambano kwakuyi-altar lethu. AmaZulu enza i-sacrifice ngendodana yawo, ingakho laba abakhonza kuma-altar ey'lwane abakwazi ukhonza kwelethu, ngoba elethu selikade lahlatshwa. Athi olihlabelelayo athi lihlatshiwe, athi nelethu iphasika. Somebody shout an amen. Sibuya bese siyafuna. It's time to remove the ashes from an altar. Isikhathi sokhipha umlotha kwi-altar kaNkulunkulu. Isikhathi sokhipha umlotha kwi-altar likaNkulunkulu. Wathi angizothi namhlanje ebusuku i-altar likaNkulunkulu ligcwele imilotha. Isitha se-altar umlotha. Isitha se-altar umlotha. Kodwa ngithi nowadays mfundisi kumele sishumayela kabe mvangeli wami, sishumayela la khona i-altar likaNkulunkulu ligcwele umlotha. Oh, I feel I can preach this.
simi kabi, simi kwi-era, simi esikhathini lakhona i-altar likaNkulunkulu ligcwele imlotha. But God is looking for men and women who will be able to stand firm and remove the ashes from the altar and say for the altar to be. Okay, ngenxa yesikhathi sami ngizama ukuyisummarize le nto. Yini indaba kufanele kukhishwe umlotha kwi-altar? Yini kufanele kukhishwe umlotha kwi-altar na? Yini abapristi bafanele bagade i-altar? Into abayigade kakhulu, it was not burning the sacrifice, but it was about removing the ashes from the altar for the altar to keep burning in the house of God. Manje yini indaba befaneke mamujobe dokotela bakhipha umlotha? Ngifunda into eyodwa bafundisa ukuthi umlotha uyawucima umlilo. Umlotha uyawucima umlilo. Umlotha uyawucima umlilo. So uma la kubaswe khona sekunomlotha omningi, umlilo ubusabonakala. Awukwathi ngikhulume, kukhona abantu bakhona emasontweni kodwa umlilo ucimile. Abanye bayahlabelela kodwa umlilo ucimile. Abanye bayashumayela kodwa umlilo ucimile. Abanye baneyikhundla kodwa umlilo ucimile. It's time to remove the ashes. So keep umlotha. Keep umlotha. Once you allow umlotha wanda kwi-altar lakho, when you are the priest of your own altar, priest we-altar lakho, when you are responsible for your own altar, you're responsible for your altar lakho. Umlotha make kwandawona umlilo uyacima. Wake wamuza umuntu ekhuluma nje eyikhulumela ethi oh hey ngisasindiswa mina. Kwenze njani? Wavumela umlotha wabamningi ngaphezulu komlilo we-altar. Awutshela umakhelwane uthi umlotha uyawucima umlilo. Makuke kwacima umlilo, makuke kwacima umlilo ethempelini kumoshakele, ngoba there is only one thing enamandla okwenza izinto ezibulalayo zingakwazi ukuhlala la khona umlilo. Ngizwa iBhayibheli lami lithi indoda ewuphola ikuyafika esichingeni sasemelda, kwakubanda kakhulu, bayibasela umlilo, kodwa mawuphela umlilo yahamba yayocobosha, yahamba yayotheza olunye lweyinkuni eyabuya nalo lalinenyoka phakathi. Ngenkathi etheza akabonanga ukuthi kunenyoka, but the time ethatha ukhuni elifaka emlilweni yahluleka ukuhlala. Lalela ngikutshele, uma kukhona umlilo phezu kwempilo yakho amadimoni awakwazi ukuhlala. Uma kukhona umlilo empilweni yakho ama-devil worshippers awakwazi ukumelana nathi. Uma kukhona umlilo amasathanisti awakwazi ukuma ngoba umlilo wenza izinto ezibulalayo zingakwazi ukuhlala lapho esikhona, ngoba umlilo wenza izinto ezikwehlulayo zingabe isakwehlula, ngoba umlilo wenza izinto ebezikwehlula zingabi nawo amandla okwehlula. You need the fire. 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 Listen. Isizathu. Point number 1. Isizathu esenza ukuthi indaba yakho khona umuntu osendufundufu akazazi noma uyakholwa noma akasakholwa. Hayi ngoba engakholwa sekwanda umlotha. Sekwande ini umlotha. Yini umlotha bishop? Wayigada into engakuphakamiseli la uyakhona, kodwa kwehlisela la uvela khona.
yini umlotha? Kade ngibatshela la engisuka khona ngithi woyigada uma usuvamisile njalo ube umgqomo weindaba. Every time umuntu mayefuna ukuxoxa indaba nje singeke ucabanga wena, ngesikhathi eza kuwe uzofaka umlotha, uyacima umlilo, ngoba umlotha uyawucima umlilo. Number 2, ngicela nje ubambele. Number 2, umlotha wenzani kwi-altar? Umlotha isizathu sawo sokuthi bawu remove umlotha from the altar of God. Umlotha enye into yenzayo, umlotha uyababa. Ashes bitter. Babesinesikhathi nabe ngizothi don't feed your life on ashes. Because uma udla umlotha ugcina usubaba wakwambona umuntu olwa nabantu bengenze lutho kuye, kanti umlotha udla izolo uyambabela na usebaba nje. Umlotha udla izolo. Ma udla umlotha, number 1, umlotha ucima umlilo. 2, umlotha ma udla uyababa. So don't feed yourself kungama ashes. Number 3, into enzo umlotha wenza it provides no strength. Umlotha ukunikeza amandla. Yikho uDavid emakebhala encwadini yamaHubo 102 athi ngadla umlotha, athi inyembezi zami zaphenduka amanzi. Ngamanye amagama uthi ngadla usizi lwami la izolo. Uthi ngakhohlwa isinkwa sokuphila. And uNkulunkulu in these days ufuna ukukunikeza the real meal, not the ashes, because every stuff that you are feeding yourself on ama ashes, umlotha wodwa. But the reason why God's army is here is just because uNkulunkulu ufuna ukuzoletha the real meal empilweni yakho, so that impilo yakho ingezufana nayizolo. Number 3, umlotha. Number 4, umlotha mawudlile sithe number 1 uyawucima umlilo. Sathi number 2, umlotha waletha amandla. Sathi uyababa. Number 2, sathi number 3, sathi umlotha awukunikeza amandla. Lastly, umlotha into yenzayo, it produces sickness. It's time to remove the ashes from the altar. It's time to remove ashes from the altar of God. Akungivumele kule mzuzu emncane ngikhulume nawe nje yokuthi isikhathi sokukhipha umlotha kuleli altar lakho. Isikhathi sokukhipha umlotha. Angiwazi umlotha osucima umlilo wakho, angiwazi umlotha okugulisayo, angiwazi umlotha okwenza namhlanje ube yilento yi, angiwazi umlotha okwenze waba weak, angiwazi umlotha owenze waba sick. But ngizomemezela ukuthi tonight is your night. We are here to remove those ashes that covers your life, because umlotha make wafika uyawucima umlilo. Lalelani bazalwane, masikhuluma ngokukhipha umlotha kwi-altar. Ma ibandla likaNkulunkulu seligcwele umlotha, kujulwana phakathi ebandleni kungabi indaba zalutho. Ibandla ligcwele umlotha, kuyasondwana phakathi. Ibandla ligcwele umlotha. Abazalwane kabakhulumisani, ibandla ligcwele umlotha. Abanye kababingelelani, ibandla ligcwele umlotha. Abanye izipho zikamoya ayisabonakali, ibandla ligcwele umbono. uNkulunkulu akasezwakali noma ekhuluma. Ibandla ligcwele umlotha. Uma uNkulunkulu efuna uku-operate akasakwazi ukwenza. Ibandla ligcwele umlotha. It's time to remove the ashes. Isikhathi lesi sokukhipha le milotha egcwele endlini kaNkulunkulu. Somebody talk to me, shout an amen if you can. Ma umlotha sewukhishiwe uhamba endleleni unganalivalo. Ma umlotha sewukhishiwe uhamba endleleni ungasabi. Ma umlotha usukhishiwe uhamba endleleni unesibindi, ngoba umlotha ocima umlilo use. Enye izinto ngengakhuluma ensukwini ezadlule khona la eThekwini, la khona uElijah ethi ma uJezebel sebulele bonke abaprofeti, ubonakala uElijah yoqasha emhumeni.
iyambuza ingelosi ithi wenzani la uqasheleni? Uthi hayi uNkulunkulu into engicashisile iyodwa ukuthi babulewe bonke abaprofeti nama-altare akabhidliziwe endlini kaNkulunkulu. Uthi nabaprofeti uthi nezivumelwane zakho nabantu bakho zephuliwe. Uthi njengoba ngilapha kusele mina ngedwa. Uthi uNkulunkulu lalela Elijah akusele wena wethu. Bakhona abanye abaprofeti engiyigcinele bona. Bengilinde kube khona umuntu oyedwa ozothi kusele mina ngedwa, kusele mina ngedwa, kusele mina ngedwa. Ngoba uma abaprofeti sebebulewe, uma i-altar selibulewe, uma i-altar ligcwele umlotha, kwenzeka noma yini endlini kaNkulunkulu. Hawu bazalwane bami, let's go back to the temple of God and repair the altar of God, or remove the ashes from the altar of God. Ngesokhipha le milotha esenza singakwazi ukubona umlilo kaNkulunkulu. Abantu bangena begula, baphume begula, umlotha ugcwele altare. Ba umlotha uba altare belivutha, umlotha bezoba bewungeke ube namandla. Uma i-altare belivutha, izinto beyizokwenzeka. Somebody shout an amen. It's time to remove the ashes. Kulezi insuku ila khona ngithi sesikhathini la khona umuntu ufanele ayokhipha umlotha wakhe. Yonke lento ekubambezelayo ingumlotha nje, iyakubambezela. Yonke lento libele yiyo ingumlotha nje, iyakubambezela. Yonke lento ibambile ingumlotha nje, iyakubambezela. Yonke lento ogijima nayo ingumlotha nje, iyakubambezela. Yonke lento ongafuni ukuyishiya ingumlotha nje. You see, it's time to remove the ashes. Awukwathi angisho. My altar seligcwele umlotha. Fundisa. My altar seligcwele umlotha. Kahle kahle asidingi lo. Sidinga i-altar elivuthayo. Mawunginika lo angidingi lo. Ngoba lo uzophela lo. Kodwa makhona umlilo nalento engiphethe ihamba ingabuyi. Ngamanye amagama mawunginika umlilo, umlilo ushisa once. Kodwa mawunginika lo kuthiwa uphuze ekseni, uphuze ntambama, uqale ngawo, wenze lokho ngoba umlotha uyawucima umlilo. Uyangizwa mfundisi? My altar seligcwele umlotha. Uzonginika lo. Kanti angidingi lo. Ikhona into engiyidingayo. Dinga igama lika Jesu Kristu waseNazaretha, inkosi ephilayo, inkosi enamandla, inkosi ezobuya, the healer. Athi umbhalo weBhayibheli ngemvimbo yakhe siphilisiwe thina. Emvimbo yakhe siphilisiwe, sisindile thina. Mangabe sekugcwele umlotha, ziningi izinto ezenzeka endlini kaNkulunkulu because of the ashes. It's time. Ngiyadlula nje. Angiqonde ukuthinta into zabantu. Kodwa ngizokhuluma le. Ngizokhuluma le ye-altar. Ungumlilo oqothulayo. Ungumlilo oqothulayo. Ungumlilo oqothulayo. Ungumlilo oqothulayo. Makukhona yena amadimoni awakwazi ukuma. Makukhona yena izifo ayikwazi ukuma. Makukhona yena inkinga ayikwazi ukuma. Makukhona yena lokho kuqakile akwazi ukuma. Sidinga i-altar. Mfana, sidinga i-altar. Sidinga i-altar.
ngidinga i-altar elivuthayo ngoba kuyenzeka libe khona kanti alivuthi. Kuyenzeka libe khona kanti ligcwele umlotha. Kuyenzeka libe khona kanti ligcwele izinto. Ngoba kuyenzeka sikhonze kanti ibandla ligcwele indaba. Kuyenzeka libe khona kanti ibandla ligcwele ukuzondana. Kuyenzeka alikhulumisana. Kuyenzeka linezinto zakhona. I-altar ligcwele umlotha. It's time to remove the ashes. Sivale sithandaze. Sihlangana ngelinye la. Cela i-altar. Anginike enye into. Cela i-altar. Makhabo shatha karabas. Jesus. My altar ligcwele umlotha. My altar ligcwele umlotha. Kulula ntombazane yami ukhonza ne-oil yakho. Kulula mfana wami ukhonza ne-girlfriend. Kodwa makwavuthwa umlilo, wavuthwa umlilo, umusho umfana ebuyele emuva ethi dadewethu sekuphelile. Athi kwenzenjani? Athi umlilo kasomandla ungenele ngaphakathi kwami. Remove the ashes. Ake ngibuze ukuthi ngibuze ngakithi la khona sekuthiwa abekho abantu abasindiswe nje ngqo straight. Khona ungavela eThekwini athi noma bengasekho sele mina ngedwa. Yabona i-altar malinomlilo i-altar. Noma esontweni bangakuthatha bakubeke emuva bathi awuyeke ukuhlabelelesa. Malisagcwele umlilo bazongizwa lapha emuva ngithi liyangenelisa, liyangihlabelelisa. Athi igama likaJesu ngizothi uma bengezwa u-Asha, ngizothi uma ngimaqhawula kuvele kwehle umlilo. Kodwa i-altar ligcwele umlilo. It's time to remove the ashes. Sikhathi sokhipha umlotha. Ake ngibona abantu abakholwayo nje egameni kaJesu lilodwa. Yazi kulezi insuku mamjobe sinabantu bayalikholwa lona igama likaJesu kodwa bayalidesha. Wambona umuntu ephuze 18 kodwa bese landa ikhokhi. Kodwa uthi uphuze 18 kodwa idime ngekhokhi. Hayi KZN. Ake singamdeshi lo Jesu. Ake simuhle njengoba enjalo. Ngoba simuhle njengoba enjalo unamandla. Wombuza kimi. It's time. Zonke lezi zinto ezikubambezelayo endleleni, zonke lezi zinto abakutshele zona ziwumlotha nje. Ngizothi ntambama ebusuku namhlanje ungabavumela abantu bakuhlebele ngoba bazothela umlotha. Ungavumi uSathane athi zonda waba uzokuthela ngomlotha. Mina wami umsebenzi is to keep an altar burning in the temple. Simi ngenyawo kanjalo bese sithandaza. Simi ngenyawo kanjalo. Umsebenzi wabapriest izothi namhlanje you are the priest of your own altar. Oh, Jesus. 2, izothi you are responsible for your own altar. Look at your altar. If it's full of ashes,
Please, if you want to see fire burning in your life, if you see ukuthi your altar is full of ashes, ngenzela into eyodwa ebusuku namhlanje. Awume ngikutshela, yazi ukuba ngiwena mina, wena kunabantu ongasabadingi, kunabantu ongasabadingi, but usabagcinile kwi-phone book yakho, and yibo labantu abawumlotha benza impilo yakhe ingayi phambili. Every time mawuphakama bona bayakwehlisa, bangosanibhalathi balesi sikhathi basabadingi. Kunabantu ohamba nabo kodwa usabadingi. Kwabe nguwena mina bengizothi mangifika before I sleep konde kwi-phone yami, delete. Yabona yonke lento la imlotha lo ayingisi la ngiyakhona, iyangidonsa ngisemuva. Bonke laba bantu abakufonela bengasho into ezokusiza kwelika moya, delete them. Those are the ashes in your life. Ngingamane ngisala nabantu abawu-10 kwi-phone book yami kodwa bazokhuluma ilanguage yala ngiyakhona. Uyazi uthini uJesu? 10:10 uJohn uthi iselalizi ungokweba nokubulala nokubhubhisa. Uthi kodwa mina ngize ukuba babe nokuphila babe nakho ukucicima. Uthi uJesu, I have come to take off what the devil has put on and put on what the devil has taken off. Ngize ukuzobeka lokho ontshontshwa uSathane bese ngithatha lokho okubeka uSathane osazenza ngoba uthanda uzenza ngoba uyijwayela. Ngisho ebusuku yimilotha leyo, yimilotha leyo. Uvale ke ngale, uvale bese siyathandaza, uvale bese siyathandaza. Let me give you the dessert. Hayi anginankinga vele. Uba ubengitshelile ukuthi le ayina amen ozoyisho la. Ngingathi ngiyazama ukushintsha ngatshela ubabe hamba na hayi manje mangifika eminyanga lena ngiyazile ukuthi ngoba ibandla likaNkuluNkulu ligcwele imilotha. I want to give you an assignment. Funa ke uhlala phansi ubuke ukholo lwakho. Uyibuke wena. Bese ubuka into ekubambezelayo. Makwayibona lento ekubambezelayo, ngokwazi ukuthi umlotha, remove it, throw it away. Bam. Into engisa phambili. Kwafika la khona ngibona ukuthi yazi kunabantu abangidileyayo. Abanye bafuna ungenza ilatha. Bafuna ukugibela ngami. Kodwa mina bangithathi bangise labo nabayakhona. Kwabiza ukuthi ngithi sorry baba. Asihamba indlela efanayo. Asizondani. You are still my friend. But your friend or at distance. Ngoba zonke isikhathi womgadi umuntu othi uma ifika kuwena uhlabelela. Uthi ngineculo ngalothando luka Kristu umfeli wami. Ngimabasa owangihlenga lalelani iculo la. Akufika uwasha izitshu washika athi mayifika athi hey akuyeke awuze lapha ngikutshele nanku umgosi. Akukhini indlela athi uma yeqeda ungasaqhubeki neculo lakho kwawena uzizwe usudemelisa. Uyingozi loyo muntu okufika ulapha ya athi uma iphuma ngomnyango akushiya ulapha ya. Mina sengayinqumela ukuthi abantu abanjalo ngisondele eduze kwabo ngoba ngifuna ukuthi uma ufika kimi ngila ungithathe la ungibeke lapha ya. Uma ungifika ngilapha ya ungithathe la ungibeke lapha ya. Yonke imilotha I remove it. Bambalene bese ngithandaza nawe. Soft my brother. Ngapha ngakithi I'm closing. Eyinsukwini kuba nerobot elishayiswa imoto. Elenze njani?
malishayiswa imoto laseliwele esikhotheni. Inkinga yami iyodwa ngaleli robot. Lele liwile, lawa amanye acimile. Awasebenzi. Leli elishayiswa imoto, uyangizwa? Elenze njani? Liwile, lilele esikhotheni. Kodwa mangiqhamuka, lele limileyo alisebenzi, li-off. Kodwa leli eliwile elishayisiwe lilokho lithi red esikhotheni, lithi yellow esikhotheni, lithi green esikhotheni. Ngesizathu sokuthi leli lilele esikhotheni, abo driver abali-honorishi leli lilele esikhotheni. Bathi uma bethi inhla bebona lawa amileyo engakhanyi bavele banqamule noma bangafaneke banqamule. Ngiyele ngilifice leli esikhotheni ngibuye. The next day bese ngithi ake ngimi lenziwa yini leli robot ukuthi amanye awakhanyi kodwa amile. Awungeke ningizwe. Leli liwile lishayisekile kodwa liyakhanya. Mangehla emotweni ngisondela kulo, ngifica ukuthi imoto ishayisa ipholi kodwa intambo engaphakathi kwepholi ayizange yathinteka. Lawa amanye angiwazi aphazanyiswe yini, kodwa leli noma lisesikhotheni, ungathokozi ngami wesitha sama ungibona ngiwile noma ngisebumnyameni, waba kusasa ngizovuka, waba noma ngisebumnyameni kodwa uJehova ukhanya phezu kwempilo yami. Into elenza likhanye noma lilele esikhotheni i-connection engaphazamisile. Sengiyothandaza nawe. Into eyenza likhanye esikhotheni i-connection. Imoto ishayise ipole kodwa ikhode engaphakathi ayithintekanga. Lalela mama wami, baba wami, dadewethu, umfowethu, noma usathana ngakushoya kanjani, make sure ukuthi intambo engaphakathi ayithintekanga. Intambo engaphakathi is still connected. Ngithe mangibuya ngolwesine usuku ngathi ngiyadlula ngafika sekukhona i-technician. Mayifika i-technician yacima naleli yayisivusa leli liwile. Yayisifaka amanye amabhawodi laqina. Ungakhohlwa akade bedlula la bebengenandaba noma lishaya ured ngoba lilele phansi. Awu noma ngihambe esigodini sethu silokufa nginalo uvalo ngokubi ngoba wona Jehova nami. Ngithe mangibuya sengibuya la kade ngiye khona ngalifika selimile. Ngathi ngiyaqhamuka nami ngiyitshela ukuthi ngizokwedlula. Ngathi mangithi ngiyasondela, the very same robot ekade lilele phansi bese linamandla, bese linomlilo, bese line-altar. Laba namandla ukuthi stop. Ngaba sathe ngijahile lathi ungidlulile ngilele phansi, but now senginamandla. Athi obhala iBhayibheli nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. Kwangiphoqa ukuthi ngishaya ama-change down bese ngiyama ngiyal-honorisha. Funa ukuthi ebusuku kuwe namhlanje abakubukele phansi izolo sasa bazobe bekumela bekubhawela. Okwakho make sure ukuthi mawubuyele emuva namhlanje, okwakho ukuthi mawubuyele emuva namhlanje, asivala amehlo sithandazi. Makabo shiata karabasiata. It's time to get rid of the ashes from the oil. Wazi umlotha wakho. Angizazi izinto eseyikhava umlilo wakho. Angizazi izinto esezikwenza ungafuthi.
amadimoni asedlala ngawe, izimpi sidlala ngawe. Go back home. Basi i-altar lakho, alivuthe i-altar lakho. Siphakamise izandla zethu. Sengiyathandaza. My sins were higher than the mountain. When the Lord sisaphakamisa izandla zethu, siyathandaza. Ndasimba ngalivalile lithuba. Ukhona umuntu othi, Bishop, ngiyawazi umlotha wami, ngingakafiki ekhaya, ngicela ukufika ekhaya sengiyobasa, kodwa ngisizeni, ngicela ukuza kuyo umdala wey'nsuku, ngikhipha umlotha kwi-altar lami. Uko-9 ebusuku. Before you receive your cash, you must remove your card. Ngicela ukuthandaza nomuntu uma ekhona phakathi kwethu othi, Bishop, ithandaza nami ebusuku namhlanje, ngicela uku-offloada umlotha empilweni yami, ngicela ukhipha umlotha. I want to get rid of the ashes empilweni yami. Gijima, suka la ukhona, woza phambili, siyothandaza nawe. Uyalwazi uhlobo lomlotha wakho, uyazazi izinto ey'cima umlilo, umlilo kamoya oyingcwele, umlilo wamandla, umlilo wempilo yakho, umlilo wekusasa lakho. Gijima, woza phambili, siyothandaza nawe. It's time. Nasi isikhathi sokukhipha imilotha, isikhathi sokukhipha imilotha. Khipha wakho nawe empilweni yakho. Ungasali njengoba unjalo, ungasali njengoba unjalo. Isikhathi sokubasa i-altar lesi, isikhathi sokubasa lesi. But before basa umlilo wakho, ake sikhiphe lo mlotha. Manye imilotha yokugula, amanye imilotha ye-background yabo, amanye imilotha yemuva labo. Kunezinto umlotha uyawucima umlilo. Nkosi, lento ecima umlilo, lento ecima umlilo, cela ke ukhiphe lento ecima umlilo. Nayi lento ecima umlilo, nayi lento ecima umlilo. Makhabo shataraba bakorobo siyanda. Ungasali ngemuva dadewethu, mfowethu, baba wami. Uyayazi into ecima ukholo lwakho, ecima impilo yakho. Woza phambili, sithandaze nawe. Sivala amehlo, thina sonke abanye selula izandla ngemuva, sesiyathandaza. When the Lord say, Jiva, yes, my sheep, my sheep. Abanye bacabanga ukuthi into eyenzeka in the physical sense. You need to understand ukuthi khona ezinye izinto ezenzeka empilweni yakho ungakabi necapability yokuthi wena ukwazi ukuyimela noma ukwazi ukuyidefenda.